kuney'keti ey'gqokwayo bashembe. So manje mayingokhamukayele kuhambuke namadoda awashepha agqoke iy'keti leyo nto lengeke yimele loba ngumtshela nje ukuthi-ke driza lapho ucela nalaba bophaya leyo ndawo nabangayenzi uceleni ukuze sigweme ukuthi uma iphusula kalolo langa Kuney'nsizwa bashembe ezigqoka iy'keti. Kuney'keti ey'gqokwayo bashembe. Mhlawumbe noma ufuna ukugugula ngizokunikeza ithuba uzochaza. Thina ngisabuza lapho ngicela ungabona uthinte indaba ebalulekile esensitive ngicela ukuthi ngiyithinte mfowethu le yakwashembe ngoba umama laphana upaphalazile laphana. Laphana uShembe wafika la wakhompoza phezu kwentandakazi. Yabona wakhompoza imvunulo yakhe ngoba imvunulo yakwashembe unique. Wayikhompoza from the scratch. Indlela yokuthandaza nendlela okuyinayo. Yabona kuyi-insult umuntu oyinazaretha mawuthi indoda yakho igqoka iskate. Yabona mawubuka laphana ko-Germany nako-Scotland. Yabona indlela abalokhuja ngayo amakhomanga is a designer of a certain religion, certain culture or kunjani. Kwayona imvunulo yethu mawuyibuka idlala uzothi ukuthi idlala iskate. Yabona is a compose iyaleni imvunulo. So manje mayingokhamukayele kuhambuke namadoda awashepha agqoke iy'keti leyo nto lengeke yimele loba ngumtshela nje ukuthi-ke driza lapho. So ugovernment usibulele ukuthi kube nje ngoba abantu manje abanelungelo abakhulu yilaba government. Thina uma into zethu ayibhaliwe phansi sohlezi nje kudlalwa ngazo kanje kudlalwa ngamabheshu umuntu esho ungezwe nawe ngemzamo ukuthi ena ukhulume ngani kodwa ipoint ebeliphi akekho point ngoba benikhona siyanazi. Ngibeka nje ulo Samke hello uSamke ngihlale naye kwathi iminyaka asikaze simenzele uthonanga uzofika emayiphini ngihlale naye iminyaka kwajilo uSamke sikhule naye kahle uyabo kodwa akaze bekho ukucwasana bekunaye nje hayi ukuthi ushithi izona nje uyabo kodwa kukho konke lokho besibemukela iphutha linye esifela kulo ukuthi abangadlali nemvunulo kaZulu. Ichunu lichazile kwezinye zezinkulumo lithena laba bantu banalo shiflet la abaqophi yini bengaqophi imvunulo yabo beyimele ngoba nabo bayisizwe esinene.